your spiritual capacity. Ngithe makhuluma about your spiritual capacity angakhuluma ngokuthi the capacity is the capacity on how much God you carry in you. Alongama lenkosi Jesu. How much God you carry in you, and nga explain ukuthi ke lo nkulunkulu okuwe is the God, the Holy Spirit. Angithi bazalwane. And the God who is the Holy Spirit is the same God who is the Son. And the same Son, it is the Father. And the Father, it is God. Angithi bazalwane. So in us, we have God, who is the Father, who is the Son, and the Holy Spirit. Uzekithi ngomoya. Angithi bazalwane. We received him through the Holy Spirit. Ngakathi uJesu kithi uma khuluma nowesifazana waseSamaria uthi uNkulunkulu ngomoya. And laba bamkhonzayo kufanele bamkhonze ngomoya nangeqiniso. So for you to serve God, you must be a person who is spiritual. Awumkhonze uNkulunkulu ngenyama. Uthi uma ufuna ukukhonza uNkulunkulu kufanele umkhonze ngomoya. Reason being is a spirit. Umoya naye. So nawe kufanele manje umkhonze ngani bazalwane ngomoya. And there was no way uJesu angathi simkhonze ngomoya kube akwenzeke. He said that because he knew ukuthi kwenze njani bazalwane kuzokwenzeka ngithi bancane. So ngase sengiveza last ukuthi kufanele sim identify sim acknowledge umoya engcwele bazalwane angithi mangithi sim identify sim acknowledge in our prayers angikhulumi ukuthi usuka ngekho mamhlatshwayo. He is ever present. Is ever what? Present. Uma athe ngeke ngishiye bekaqinisile bazalwane ngeke asishiye. But i-problem iba kithi ukungamrecognize. And ukungamrecognize kwethu mamthembela kwenza sifile ngathi akekho. And not because akekho, but because we are failing ukumnaka. We are failing ukumnikeza indawo yakhe kithi. Angibazalwane. So once simnikeza indawo yakhe kithi sizobona ukuthi hawu kanti yazi ngempela umoya engcwele is ever present. Angithi bazalwane. But ukuthi is ever present uzobonakala ngendlela esikhuluma ngayo, ngendlela esithandaza ngayo, ngendlela esihamba ngayo. Ukuthi we are aware ukuthi who do we have on our side. Angithi bazalwane. Angeke athi ubhalayo kukhulu ongakithi kunalo sezweni sibe sihamba sodwa. But the problem, laba angakibo, are they aware of him? That's the problem. Angithi bazalwane. Akabi khona the time umbiza bekavela khona. He was already there. Angithi bancane. Yes. So ke ngifuna namuhla ke si check the indwelling helper. Umoya engcwele isihloko sami sizosho ngale subtopic ithi ke the indwelling helper. Umsizi ongaphakathi ohlele kuwe. And this indwelling helper is the Holy Spirit. Alivonke abalenkosi Jesu. Yes. Yazi once singazi ukuthi umoya engcwele usebenza kanjani nokuthi ubani, izophela le deception esiphila phakathi kwayo kulesikhathi esikiso. Ucabanga ukuthi ukukhonza uJesu ngamadlingozi ngemizwa. Sicabanga bese siphumela sithi bekhona kanti sikhuluma ngemizwa. And the moment gogo kuba umazi yena, sometimes uzophuma endaweni ungazwanga next ehambisana nemizwa. Akunayinwele ibobhekile, akunanto ebekuyisa abantu, but you know ukuthi umoya engcwele ubekhona. Mawuzominterpreta umoya engcwele ngemisebenzi yakhe uzoba deceived. Ngoba sometimes uzobona abantu ba manifesta and think umoya engcwele ukhona,
kanti method AI avele ngayo, but not always ukuthi nawubona abantu ba manifesta usuka khona. Ngiphinde le. Kaningi yebo sana sidila nesitha esinobuqili uSathane. He's so khona umuntu one deception ngenye indlela. Ukuthi uyakwazi ukuzicasta out kanti akazicastanga out. And think how just ibonile lo bakudeliver and you are so sure that person was delivered and that person was not delivered. Instead they received an upgrade in the kingdom of darkness because the person who got delivered, he's from the deep of waters. Okunikeza another impartation. Lize libe ngcono lo lebo uze unalo ubuye uwes. So get the best ever deliverance is through the word of God. And because uthi Jesu, the Spirit of the Lord is upon me to preach deliverance. And deliverance bazalwane is something that needs to be preached. The moment uthola ulwazi, you are getting deliverance. The moment uthandazelwa uthi siba yi14 siba yi20, that's not deliverance, that's the manifestation. Ngezwakala? Deliverance is ngokuthola information and to know the word of God. You are being delivered from ignorance. But the time uzumuntu athi siba yi17 siphila phansi kwamanzi senza ini, that is not the deliverance bazalwane. That is the manifestation. Oh, right. Right. Okay. Tell us what you want first. Not ngejona. Sizofunda khona chapter 16. Okay, before chapter 16, my first priority. Let us start with John chapter 14. John chapter 14. Right. John chapter 14. Sizofunda khona verse number 16. Fundela. Yes, you can use the mic, yes. 14:16. Isihloko sithi isithembiso ngomoya ongcwele. Yes. Uma verse 15, uma ningithanda. Okay. Niya uyigcina imiyalo yami. Yes. Verse 16. Verse 16. Ngiyakucela kuBaba ukuba aniphe omunye umduduzi Yes. ukuba ahlale kimi kuze kube phakade. Uthi Jesu ngiyakucela uBaba ukuthi aniphe omunye umduduzi. Jesus is telling us ukuthi umduduzi. But uthi Jesu ngizocela uBaba ukuthi aniphe omunye ubani umduduzi. Because in chapter 14, the same chapter 15 verse 1, kuthiwa ke uthi Jesu inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Angithi ngokuba ngiyakuphi ngekhaya ngithi. Bese athi futhi ke ngizobuya ngizolanda ngoba ikhaya likaBaba linezindlu eziningi. Right? So ku verse 1 we are aware ukuthi uJesu uyahamba. So ke ku verse 16 is telling us ukuthi ke njengoba ngihamba somebody else is coming. Uthi lozayo umduduzi. But as umduduzi omunye umduduzi. Meaning uJesu sivezela ukuthi naye kuma disciples akhe ube ngumduduzi. That's why athi ngiyonethela ke ngiyoncelela omunye ubani umduduzi. So uJesu simbona yonke into abeyenze emhlabeni, the mission ube ngumduduzi. The comforter. Angithi bazalwane.
ngoba mawufunda incwadi ngeke ngizocela ukuyikhotha ngayifundi. Mawufunda incwadi kaIsaiah chapter 9 verse 16 kuthiwa ke sizalelwe umntwana sinikiwe indodana. Bese kuthiwa ke uyofika emahlombe akhe kuyohlala umbuso angithi. Bese kuthiwa ke uyoba umduduzi, a wonderful counselor. Angithi bazalwane. So ke now uJesu now is telling us ukuthi ke kuzomunye ke manje umduduzi. Lo mduduzi ozayo umoya oyingcwele. Ah my God. Alright, kubeka mama. Ngiyoncelela omunye obani umduduzi. So meaning lo zayo une assignment efana neyami. But it's another kind. But not operating in a way I'm operating, because men are operator in a flesh, in a limited space. But the other one, angeke be limited because umoya. Angithi bazalwane. Lona uzodlula esigabeni sokusebenza kwami ngoba yena njengaloku engumduduzi akekho limited in the flesh. Akekho limited enyameni. Njengoba mina ngilimited, angithi bazalwane. But remember, imission yakhe neyamenza njani iyafana. Kubeka mama. Yes. Umoya weqiniso. Number 2. Umoya weqiniso. Ayikho enye into ayigijimisayo, ayikho enye into ayiphethe except the truth. Umoya weqiniso. Yes. Izwe elingemamukele. Yes, kubeka. Ngokuba lingamboni. Yes. Futhi lingamazi. Now into efuna sibambeke la uJesu explainayo bazalwane. Usivezela ukuthi umoya oyingcwele akusiyena wawo wonke umuntu. Kodwa umoya oyingcwele unikwe the followers of Jesus. Ngoba kuthiwe izwe alimazana. And nokuthi izwe alimazana bazalwane ngicela singacabanga ukuthi akekho ezweni. It's just that izwe alimazi. And that's the problem yebandla nalo manje elibhekene nayo efana nezwe. Because the same izwe lingamazi nebandla lisamazi. That's the problem. Kuthiwa ke lo mduduzi ozayo uzokwakini, but while akini izwe alikwazi ukumamkela. Reason lingakwazi ukumamkela ukuthi izwe alimazana. Ukhona umile lapha enyanga but akakhona ungena because akekho ufuna ukufaka umuntu angamazi. Ukhona ufuna ukusebenza but akakhona ukusebenza ngoba asimnika indawo, hayi ngoba singafuni, but we cannot identify him as mazi. And lokuthi singamazi kumenza angakwazi ukusebenza kithi. And uJesu uthi ke njengoba eza uzoba nani. Read man. Wasifundela. Yes. Nina niyamazi yena. Lokhu uhlala nani. Yes. Uyakuba nani. Lokhu uhlala nani, nina niyamazi, lokhu uhlala nani. Jesus is that Holy Spirit. Uthi Jesu nina niyamazi ngoba nihlala kanye naye. But a time comes uyohlala kini. For now nihlala naye, but a time is coming uyohlala kini. Anizohlala next to him, but uyonikeza permission yokuthi ahlale kini, hayi ahlale nami. Ahlale kini. Two different things. Angahlali nami, ahlale kini. It's good bazalwane uminvite, but it's another thing umnikeza a full access. It's not enough bazalwane ukuthi ke sommemile ukuthi akazoma la bese uyakhuluma. Give him the access to speak through you. Nikeza indawo athwalele. Ayasize. Hayi ukuthi ubambe ngapha. Give him the full access.
ungambambisi. Mvumela bambe nawe. Mara ungambambisi. Mangithi mvumela abambe nawe, ngisho ukuthi be flexible to him. Noma yini akushoyo okwenza. Angazi ngizokala bazalwane. Makuthiwa noma yini akushoyo anokwenza, kusho ukuthi don't try to reason, but do as he says. Makatha ngothatha the jar of water, hamba uthatha lapha the jars of water la kugezwa khona mabazongena emcimbini. Don't ask him ukuthi moya ngeke ukuthi ukushuthi wine ayamanzi. But if bekuyibandla engafundiswanga, that's why mama kaJesu athi ke noma ningamquestioni, but noma yini ayishoyo yenzeni. Makuthiwa noma yini ayishoyo yenzeni, kusho ukuthi ke noma yiphi indlela afuna ukuphilisa ngayo iphile. Noma yiphi indlela afuna ukukhonzisa ngayo ikhonze. Okay? Uhlala nani? Now, okay, read that verse again now. Nina niyamazi yena. Yes. Lokhu uhlala nani. Yes. Uyakuba kini. Yes. Ubeka. Verse 18. Angiyikunishiya niyizintandane. Yes. Kodwa ngiyakubuya ngize kini. Ngiyakubuya ngize. Who's this? It's Jesus. Jesus is telling us ukuthi ke lo moya ingcwele nemamukelayo is still Jesus. Angazi bazanizwa kahle. Uthi uJesu ngiyakubuya. Read that verse again, mama. Angiyikunishiya Yes. niyizintandane. Yes. Kodwa ngiyakubuya ngize kini. Ngiyakubuya ngize kini. Angiyikunishiya niyizintandane. Kodwa ngizobuya ngize kini. But while ngingekho kini, while angekho kini nizintandane, niqala ukuba nomzali ngomoya oyingcwele. Nangizobazela. Uyayithola ukuthi ungena kanjani ekutheni ube umntwana kaNkulunkulu. Ungena ngokuthi uqale manje wamkela umoya oyingcwele. Kuthiwa mawungena umoya oyingcwele uyintandane. Ngoba uthi uJesu ke angiyikunishiya njengezintandane, ngizobuya, because in my coming you have received the Father. Namkela umoya oyingcwele namkele uBaba. Lokuthi senamkela uBaba seningabantwana. Weza kwabakhe abakhabazange bamamkela. Bese ithi iBhayibheli kodwa ke abamamkela wabanika amandla ukuthi babe yini ngabantwana bakaNkulunkulu. And lokuthi wabanika amandla kukhuluma ukuthi wabanika umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele bazalwane ungamandla ani ukuthi sibe abantwana. Awube umntwana just by any other means, but to become umntwana ngokwamkela umoya oyingcwele ongamandla. Amandla ani before ugijimela ukukasta out amademon, before ugijimela ukuchallenge abathakathi, first umoya oyingcwele unikeza the right, the power to become the son of God. Ungagijimela ukuthola amandla ukuthi ukukasta amademon, you missing the point. The point akusukuthi ugijimisa amademon. The point ukuthi you have, now you must have the right yokuthi ube umntwana. The right. And the right is anani namandla. Angiyikunishiya nodwa? Yes ma'am. Angiyikunishiya Yes. niyizintandane. Yes. Kodwa ngiyakubuya ngize kini. Ungesikhathi eside Yes. izwe ngeke lisangibona. Yes. Kepha nina niyangibona. Kepha nina nenze njani? Niyangibona. Yes. Ngokuba ngiyaphila. Nani niza kuphila. Nani nizophila ngoba nami ngenze njani? Ngiyaphila. Understand into yenza ukuthi mawukhuluma nomuntu ongakholwa abe confused mawukhuluma indaba kaJesu ukuthi wafa wavuka.
It's because I understand that ukuthi uJesu uyaphila. Ibe sidwafa. But thina sesiyambona ngoba ke we know ukuthi uJesu uyaphila. And masamkela umoya oyingcwele gogo sisuke samkela uJesu. Samkela bazalwane uJesu. Masamkela umoya oyingcwele sisuke samkela the Father. Uma samkela umoya oyingcwele kupheleliswa iverse elithi mina noBaba siyohlala kini. Nangizobazalwane. Yeah. Uhlala kanjani uJesu noBaba? Bahlala kithi through the Holy Spirit. Bahlala phakathi kwethu through the Holy Spirit. Uhlala phakathi kwethu uBaba, uhlala phakathi kwethu uJesu, uhlala phakathi kwethu umoya oyingcwele, ehlala engumoya. Angazi bezwakala bazalwane. He comes in a form of the Holy Spirit. He comes in the form. When the Father comes, eza what? Form of the Holy Spirit. Jesu eza kuwe uza as a form of what? The Holy Spirit. Umoya kaBaba uza kuwe uza as a what? Spirit. So these are one, but three different persons. Not persons. Person. Three different persons. Mangifuna uBaba ngizomthola la. Mangifuna umntwana, mangifuna uJesu ngizomthola la. Mangifuna umoya ngizomthola la. Right. Bazalwane, uma umoya oyingcwele eza kuwe njengomzalwane uza in a form of the Holy Spirit. Baba makafuna ukuza kuwe uza in a form of the Holy Spirit. Jesu eza kuwe uza in a form of the Holy Spirit, because God is the Spirit, the Son is the Spirit. Angithi bazalwane. Amen. All right. And now we cannot become the sons of God unless and until we have the Holy Spirit. Umoya osenza sikwazi ukuthi sipheleliseke ebuntwaneni nasebudodeni bokupheleliswa kuNkulunkulu. All right? Right. Okay, let us funda nale verse. Let's funda incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 12. Incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 12. Ngicela msifika khona ufundele verse number 3. Verse 3. Yes. Ngakho ke Yes. ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhulumayo ngomoya kaNkulunkulu ongathi Yes. makaqalekiswe uJesu. Othi read again. Ngakho ke Yes. ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi makaqalekiswe uJesu. Akekho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi makaqalekiswe ubani? uJesu. Meaning akekho umuntu ongathi unomoya oyingcwele kodwa angamhloniphi uJesu. Akekho umuntu ongaba nomoya oyingcwele angamdumisi uJesu. Akekho umuntu ongathi unomoya oyingcwele kodwa angamreconsider, angareconsider uJesu as God. Because kuthiwa ke akekho umuntu bazalwane, akekho umuntu ongenamoya oyingcwele ongathi uJesu uyinkosi. Futhi akekho umuntu onomoya ongathi uJesu akasiyinkosi. A person ukuze athi uJesu uyinkosi, that person must be led by the Holy Spirit. Nangizonto ngisho. Isibuyisela kuphi sesilindo? Isibuyisela kule deception ekuthiwa abantu kusazothatha umoya oyingcwele bese abantu bayovuma uJesu ngegazi labo. There is no such a thing. Akekho umuntu ongavuma ukuthi uJesu uyinkosi ngegazi lakhe. Sivuma ukuthi uJesu uyinkosi ngokusizwa umoya oyingcwele. You are upusha umoya ukuthi uzithole ukuthi yazi uJesu uyinkosi. Qhubeka mama. Qhubeka. Futhi akekho ongathi uJesu uyinkosi ebe engaholwa ngumoya ongcwele. Phinda futhi.
futhi Yes. akekho ongathi Yes. uJesu uyinkosi ebe engaholwa Akekho umuntu ongavela asukeleke engamamkelanga umoya oyingcwele engephushwa umoya oyingcwele athi kuye athi kuJesu inkosi kodwa indaba kamoya ngisebenzi. No, not one. The moment I know even with myself would before accepta ngisizwa umoya oyingcwele kuvuma uJesu bekunzima admitha ukuthi uJesu inkosi. Lengamane ngivuma ukuthi bathi naye omunye umuntu owabakhona, but to become the Lord it was difficult. So kuthiwa ke lokho kwenziwa ukuthi ke akekho help, akekho umsisi. That's why akukho lula ukuthi avume ukuthi uJesu inkosi. Now umuntu athi uJesu inkosi, no for sure akasho ngoba kusuka kuphi, kune inspiration kamoya engcwele ngemuva. Then kusho ukuthini? Kusho ukuthi you don't pray just for your son's heart, but you pray for the Holy Spirit to convict your son's heart. Ngoba uye onamandla ukuconvicta, because mase fikile yena, he will convict the world of its sin. Uyobona isizwe ukweduka kwalo. Romans 8 verse number 9. Oh my God. Romans 8 verse number 9. verse 9. Yes. Kepha nina anibuswa inyama Yes. yemvelo, Yes. kodwa nikuye umoya. Kodwa nikuphi? Nikuye umoya. Yes. Inqobo nje uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Uma ngabe umoya kaNkulunkulu ephakathi kini nikumoya. Yes, qhubeka. Kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu, Yes. lowo kasiye owakhe. How do you know that this is a child of God or not a child of God? Ngokuthi unayo umoya orakanayo. Awumboni sisifunza ngokuattend service too much. Awumboni ngokufunda iBhayibheli aliqede ka3 ngonyaka. Because lapha eBible school kunama theologians abazi iBhayibheli ngokwemfundo. So you are deceiving yourself mabona umuntu othanda ukufunda iBhayibheli thinking loyo muntu umntwana kaNkulunkulu. So you are deceiving yourself mabona umuntu ahlala enkonzweni bese uthi umntwana kaNkulunkulu. No. Nabangamazi uNkulunkulu bayalithanda isonto. Nabangamthanda uNkulunkulu baqhula kamnandi. Nabangamazi uNkulunkulu bayashumayela as word of bayakwazi ukumotivator. But yini esenza sibe unique is the Holy Spirit. Kuthiwa ke mawungenayo umoya oyingcwele awuyena umntwana kaNkulunkulu. Mawungenamoya oyingcwele awusiye umntwana kaNkulunkulu, umuntu kaNkulunkulu. Ngiphindele. Mawungenamoya oyingcwele awusiye umntwana kaNkulunkulu, kodwa umbani umuntu kaNkulunkulu. Verse 10. Uma uKristu ekini, Yes. umzimba ufile ngenxa yesono. Uma uKristu ekuphi? Ekini. Uba kini kanjani? Uba kini through the receiving of the Holy Spirit. Bazalwane, uJesu akabi nathi uba kithi. Mangithi ukithi angithi unathi. These are two things. This izinto ezimbili. Mangabe wena sesiphumza uhamba nomuntu ongena Jesu, loyo muntu unoje, loyo muntu mfuna ukuthi uhamba noJesu is with Jesus, because uhamba nomuntu kuJesu noma no Jesu. But yena njengoba ngekho, Jesus is next to that person. Ngendlela yokuthi makungenzeka ukuthi uJesu yabuya, that person yosala next to the person ohambayo. Because it's not enough to be next to Jesus until you are in Jesus.
until Jesus is in you. From verse 15, the same chapter, from verse 15. Okay. Verse 15. Yes. Ngokuba anamukeliswanga umoya wokugqila. Yes. Ukuba nibuye nesaba. Yes. Kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Bazalwane ngicela ni understand le ndaba le. Ngicela niyizwe le ndaba. Kuthiwa ke thina samkelisiwe umoya. Right? Lo moya esiwamkelisiwe usenza sibe ngabantwana. Once siba bantwana, we no longer just see God as God, but we see God as the Father. Mawusibiza ukuthi sizothandaza thina sikhona ukuthi sithi uNkulunkulu. Hayi ngoba sine pride. We find ourselves saying Father. Hayi ngoba sizibona singcono but into esikiyo esiyamkelisiwe ithi sesingabantwana. Bazalwane, it is very difficult ukuthi uhlelo ungambiza uthi mawufika lapho uthi babuhlatshwana. You won't even angeke azizwe ngishayisho leyo because kuye I'm Father. Ba right laba nabathi babahlelo. But ngeke khona ukuthi babahlelo angamana athi babami. Nangabe laba bathi babuhlatshwa yena uzothi baba because the spirit or the nature yami ibuye. So le nature yami ibuye ayimvume akakhona noma ngamshaya uzokhala azame but tomorrow uyophina asho the athi baba noma ngabe ngamshaya ngimkhahlele angeke athi wena bu yokhala athi baba. So if nawe mawamkela umoya oyingcwele noma ekufaka kuphi uthi baba, it becomes difficult kumuntu onomoya kuthi uNkulunkulu ekhohlwa. And not because it's not God, He's God. But the spirit simenza nakathi uyakhala automatically athi baba. Nanzo into eshoba zelana. Akaproblemeki. This thing already, the Holy Spirit in a person umenza already azithole abizu God ngobaba. And that spirit is the spirit of the Father. Ngithi bazalwane. Ngoba uthi uJesu ke ngiyocela ubaba aniphe umoya oyingcwele. All right. Okay, verse 15 mama again. Ngokuba anamukeliswanga umoya wokugqila ukuba nibuye nesaba. Kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Yes, continue. Yena lowo moya ufakaza kahle umoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Le verse leli ngifuna into lesiphindele isambulela yona. Ukuthi umoya oyingcwele akasiye umoya aka-replace umoya wakho. Kodwa umoya oyingcwele uvumelana nomoya wakho. Noma umoya wakho uvumelana nobani nomoya oyingcwele. Kuthiwa ke our spirit and with the Holy Spirit they are in agreement. Ukuthi now I'm a child of God. Without a doubt, I'm a child of God. Why? Because lo moya engwamkelisiwe, lo moya unnikeze amandla okuthi nami ngibe umntwana kaNkulunkulu. Yes, ngibe umntwana kaBaba. Ngikuphele kimi ukuba umntwana kaNkulunkulu, ukuba umuntu kaNkulunkulu, kodwa ngibe umntwana kaBaba. Nanga ufuna ngisho ukuthi umntwana kaBaba uNkulunkulu. Wena uzothi ke wena umntwana kaNkulunkulu, kodwa mina ngizothi mina ngumntwana kaBaba uNkulunkulu. Uhlelo uzothi mina ngumntwana kaBaba uhlathwayo. Mangabe ufuna fana uhlathwayo uzothi ke yes anginankinga ngizomfaka but ke mina ngumntwana waBaba uhlathwayo. Because nathi masithi ngumntwana kaBaba uNkulunkulu. It's not foreign to me.
I'm not foreign to him. We have a relation. Why is that? Because the same spirit that was in the Son is now in me. uJesu makamkela umoya engcwele eba uma ngabe uJesu ezokwenza umsebenzi in a flesh, he had to become one with the Father through the Spirit. And that made Jesus to become what? One with God. So we become one with God through the Spirit. And the Spirit of the Son. The Spirit of the Son is the Spirit of the Father. Umoya wendodana umoya kabani kababa. Igazi lami igazi lomntwana. Umoya kababa umoya wendodana. We share the same spirit. Bese kuthiwa nathi sinikweke lo moya wendodana so that nasikhala nathi sikhale njengendodana sibe ngamadodana sonke. Ukuba ngamadodana asenzelwa ngefavor safakwe ndiwathiwa ibani madodana. No, asifakanga ndiwathiwa ibani madodana. Sinikwe umoya okuthiwa ngaye sesingamadodana. Whether we are home or afar, sesingamadodana. Why? Because we now have the Spirit of the Son. Galatians chapter 4 verse number 6. Oh my God. Galatians chapter 4 verse number 6. Verse 6. Yes. Lokhu ningamadodana. Yes. uNkulunkulu uthumele umoya wendodana yakhe ezimpini. uNkulunkulu uthumele umoya wani? Wendodana yakhe. It's not just the Spirit of the Father. Akusomela abanye wababa kodwa umoya wababa. Why umoya wababa ngoba usuke endodaneni? Niphinde bazalwane. uNkulunkulu uthe uJesu ngiya kubaba ngiyoncelela moya ngcwele as another helper. The word helper is the word paraclete. The word paraclete is the word for another person who comes as umthwalo. The another word for helper bazalwane is the word advocate. The advocate. Umoya is what? An advocate. Why is it Umoya is an advocate? Gogo, it is because mafika uqula uthatha amaqala ethu. Amen. Why Umoya ebe advocate? Uzela ukuzoculela thina. Uzela ukuzomela thina. He's not just an advocate but a lawyer. Masikhuluma ngelawyer. Sikhuluma ngomuntu othi makathatha icase yakho ame phambi kwejaji. Mamlimi uzomfakazela. Ilawyer malime phambi kwejaji licula icase yakho. Noma ngabe kunendlela ayibeka ngayo ongayizwisisi wena. Awunalungelo ukumthulisa ukuthi jaji ngeke uyibeka akayibeki ngendlela. No. You rather wait ayichaza qede bese nawe ukuthi ubiza le lawyer esayidini. Ukuthi nobathi bona bangithole endleleni sikhuluma story. Bathi bona bangithole endleleni. Yesikhuluma story bokhona court. Masola le case yasesiwami, there was this guy owabuye eSwazini mamzimande who uze ngaphandle kwamaphepha. But makeza ngaphandle kwamaphepha then bambuzile ukuthi ke uzofuna ilawyer or uzozimela. Athi ufuna ilawyer. Angithi ngo South Africa ithi ke you have the right ukuthi mangabe uyafuna ilawyer onjani. Noma ngabe usuka ungena ugwinyana noma njani. Uyaqualify ukuthi ucela lawyer or uzimela. And then that individual guy was eSwazini anganamaphepha. Master pe court. Kunento ekhulunywa ijaji. Ayisikho isijaji lithi utholakale endleleni. Male redefine. This guy umelapha ilawyer lakhe. Wezwakala phikisa ijaji. Magistrate. Athi ayangitholakalanga mina endleleni. Then icourt yonke had to silence him. Awuyenzi leyo nto leyo. Because unelo fanele ulinde ilawyer lakho bese ubiza ilawyer. Uthi le story esibikiswe yiphoyisa lapha. Akusinjalo. Sikanje istory. So that's why nathi ke we have a helper. Umoya
umoya engcwele akangibekeli yona kahle. Ngizama ukuthi noma ngabe uyesu uthi yazi ngithi ngizakuyenza iba umoya lento angizwa kahle, but you still need to rely in him. Ngazobizakala bazalwane. You still have to what? Rely in him. Noma ngabe uthi yazi basifundisa ukuthi man noma first rely mara ngizwa lento man ufuna ukuyikhuluma yes ufuna but speak it in a way in agreement with the Holy Spirit. Kuthiwa ke uthi in verse 6 mama. Yes. Lokhu ningamadodana. Yes. uNkulunkulu uthumele umoya wendodana yakhe ezinhliziyweni zenu. Yes. Omemeza ethi Yes. Abba Baba. Omemeza ethi Abba Baba. Umemeza from where? From your heart. From your heart. Umoya engcwele uyamemeza from your heart. Ubaba uthumele lo moya wendodana. Lo moya wendodana uyamemeza ezinhlizweni zenu uthi Abba Baba. Uthi Abba Baba. Kubeka mama. Ngakho ke Yes. awusesona isigqila. Yes. Kodwa indodana. Kodwa manje awusesona isigqila. Kodwa manje soyini uyindodana. Yes. Kepha uma uyindodana. Yes. Uyindlalifa ngaye uNkulunkulu. Uyindlalifa ngaye bani? uNkulunkulu. My God. My God. Bazalwane, ukuba indlalifa, it's not something that comes haphazardly. Ukuba indlalifa, uba indlalifa because you were chosen by the Holy Spirit. You become indlalifa, you become the son of God through the Holy Spirit. And the Holy Spirit must dwell in you. Amen. You are expected to put everywhere you go, you have the Holy Spirit in you. Amen. Everything you do, it's inspired by the Holy Spirit. Ayikho into oyenza njengomntwana kaNkulunkulu ngokuthanda. Wenza yonke into njengokuyalwa umoya. He is given to us as our leader, as our usher. Uyosiholela kulo lonke imbazalwane iqiniso. He is there to usher us. But usashara kanjani? Usashara from within. Usashara from maphakathi. These things comes in us as a thought. Let this akithi as a desire. Let this akithi as a conviction. Inamizwa into bazalwane. So ke that's how umoya engcwele asilida njengebandla. My God. 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. Let us find the corner, verse number 19. Okay, chapter 16. 1 Corinthians chapter 3, verse 16. Verse 16. Yes. Anazi yini ukuthi nina Yes. niyithempeli likaNkulunkulu. Yes. Nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na. Anazi yini ukuthi ke your body is no longer of yourself, but umzimba wakho ila sekuhlala khona ubani? Umoya engcwele. Umoya engcwele bazalwane akasahlali outside. Kodwa umoya engcwele uhlala kulabo abamukele uKristu njengenkosi nani nomsindisi. The time wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, bovumelana nomoya oyingcwele. Bovuma nomoya oyingcwele ekuvumisa ukuthi uJesu uyini? Uyinkosi. Yingakho sesifunza kuna le verse elithi offend umoya oyingcwele akayithethelelwa manje naphakade. That's that verse. Lithi le verse offend umoya oyingcwele akayithethelelwa. Lesikhathi bathi uJesu ukhipha amadimoni ngoBeelzebub, ngomoya wamadimoni. Besathi uJesu offenda indodana uzoxolelwa, but offend umoya oyingcwele akayithethelelwa. Reason being awukwazi ukungamvumela umoya oyingcwele
awukwazi umoffend umoya oyingcwele and still remain as a child of God, because uye umoya oyingcwele osenza sibone iphutha siphenduke. So ma offender okuphendulayo uzophendula ubani? So ke umoya oyingcwele uzele uzosiphendulela eqinisweni. So kuthiwa ke must offend umoya oyingcwele siphinde asizokwazi uphinde sipholele, hayi ngoba uNkulunkulu akaphinda sipholele, but ubani omunye ozokusiza ukuze upholele, ngoba umoya oyingcwele ekufuna afike akusize so that you get the forgiveness. Oh my God, anazi ukuthi umoya oyingcwele uhlala phakathi kimi. Right, kubeka. Uma umuntu ebhidliza ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumbhubhisa. uNkulunkulu wenza njani? Uyakumbhubhisa. Then asifunde chapter 6 same book, chapter 6 verse 19. Verse 19. Yes. Anazi yini He's repeating ukuthi again. Yes. anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya oyingcwele Yes. eninayo. Oh, anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya oyingcwele, ne? And lo moya oyingcwele already ukili. Imizimba yenu iyithempeli likamoya oyingcwele, and lo moya oyingcwele already ukubani? Ukili. Kubeka mama. Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya ongcwele Yes. eninayo enimemukele evela kuNkulunkulu. Lo moya oyingcwele anizalwanga naye, but nimnikiwe. Ngiphindelele. Lo moya oyingcwele nenze njani? Anizalwanga, ngithi thina sazalwa nenature yokuwa. Sazalwa uNkulunkulu sekashela encwadini kaGenesis ukuthi ke umoya wami uyophinda uhlale phakathi kwabantu. Lithi iBhayibheli wazisola wabese susumoya wakhe. So ke asizalwanga nawo loyo moya ngoba wawuthatha umoya wakhe uNkulunkulu phakathi kwabantu. So ke ngoJesu sesibuyisene nomoya kaNkulunkulu. Sesimnikiwe back. Because God now trusts us ukuthi ke ngomoya wakhe sizo-aligna naye, because umoya wakhe osenza sibe njengaye. Angasizwana bazalwane. Umoya wakhe osenza sibe njengaye. It is through the Holy Spirit. Now, okay, mfumba la 9 to 9 sisifala namuhla, mfumba la 9 to 9. Mfumba la 9 to 9. As the Holy Spirit the indwelling. Ngoba masikhuluma ngomoya oyingcwele the indwelling, kuthiwa ke we need to be conscious ukuthi ke umoya oyingcwele uhlala phakathi kithi, angithi bazalwane. Uhlala kuphi? Phakathi kithi. Okay. Asifunde na incwadi la John chapter 7. John chapter 7. Bese ngicela ufunde lo verse 36 and 37. Verse 36. Yes. Uchaza ukuthini uma ethi niyakungifuna ningangifumani. Yes. Futhi nalapho ngikhona alikwazi John chapter 6. Chapter 7, yes. Verse what? Verse 36. Okay. Let's read it. 30, 38, 39. I want to check something. Yeah. Verse 38. Yeah. Okholwa yimi. Yes. Njengokusho kombhalo. Yes. Esiswini sakhe Yes. kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Okholwa yimi njengokusho kombhalo. Lithi iBhayibheli ngosuku lokuphela komkhosi wePhasika wasukuma uJesu wamemeza ngephimbo elikhulu. Wathi ke uJesu ukhona yini owomile. Then the next verse sifunda bese lithi ke wabese ethi ke okholwa yimi njengokusho bani kwemibhalo esiswini sakhe kokugobhoza ini imfula yani yamanzi. Qhubeka. Wayekusho lokho Yes. ngomoya abaza kumamukela labo abakholwa. Uyabona ukuthi umoya uhlala kuphi? Esiswini. Ngoba kuthiwa ke uthi okholwa yini njengokusho kombhalo kuyogobhoza esiswini sakhe imfula yamanzi.
bese lithi iBhayibheli wayekusho lokho ngomoya ekhuluma ngomoya oyingcwele abazokwenza njani abazomamkela. That is why sometimes uma ngabe umoya oyingcwele efuna ukutshela something ethusayo uzizwe mamthembe lokuphathwa isisu. Uma ngabe wayibanjwa isisu, that's a message ezofika terrify. But how he define it kuwe, it is through the Holy Spirit. Ngokuthi uzwe ngathi inayifika uzwe ngathi sisithi because you have now received the Holy Spirit. That's also another formula. But ngizama ukutshengisa ukuthi ke umoya oyingcwele mase simamngelisiwe, umoya oyingcwele uyofika hlale phakathi kithi. Uhlala kithi. Sihamba naye, siphila ngaye, sivuka ngaye. Angibazalwane. Right. Ngicela ke manje. Oh my God, nazo zofika la. Uma ngabe umoya oyingcwele sekakithi, aphila kithi bazalwane. We become one with him. And in that way, we are now the spirit man. Angithi bazalwane. Siba ngabantu bani bakomoya. Siba ngabantu bakomoya kanjani? Asibi ngabantu bakomoya ngoba sesivini fasting ye 40 days 40 nights siba komoya. No. If 40 days and 40 nights ingena ngoba already sesikumoya. Asenziwa i 40 days and 40 nights ukuthi sibe kumoya. Amen. Asithandazele ukuba kumoya. Sithandaza ngoba sikumoya. Kukunezinto bazalwane esizenziswa umoya, kodwa manje sesenze zona ukuthi ngazo sikwazi ukuthola umoya. And in that regard akakwazi ukusebenza umoya ngoba eyakho uyisusele wena. Umoya oyingcwele ufuna into ayiqale yena. Ngisho ukuthini kanjalo? Ngisho ukuthi mlinde kuqala zakwenzise. Ungayenzi bese uyamfaka. Kodwa mvumela kufake bese uyayiqala. Kodwa ungayiqali bese uyamfaka. Ngaka. Amen. Wenze bazalwane ungayiqali bese uthi manje ngithatha. Angeke angeke. Kodwa mvumele ayiqale akufake. Ngoba mase kakufaka ayisasi yakho. Seyakhe. That is why uIsrael makahlaselwa ngemuva uthi God lemba isasi eyeni. Kodwa lembi ngabani? Eyami. Ubani ukhiphe eGibhithe? Yini? So njengoba nilahlane uFaro aniqotele akusine nisukela uFaro. Yini engabe ngathi hambani nje uFaro anikhiphe. Bese athi uNkulunkulu lembi akusiyo yini. I-problem yokuthi sesikhamazele sitatazele sifuna ukwenza something ukuthi vele iqalwe yithi. Mase sibona ukuthi yasinemba simoya oyingcwele kanti ukuphi. Ukuphi vele beka kumayisuka ngoba beka yebo. And ngicela ukutshela sometimes ungacabanga ukuthi ngayo sometimes futhi many times into oyiqalayo bese uyam-invite uvamise ukuqala ifailise ukuze ayiqale phansi. Akafika support. Ufika athi okay ngoba siyambiza asivumelane sayiyeke yawa le. Wathi manje sengibubiza kangaka sengibubiza athi yes siyavusa mina nalo mshado noma mhlatshwa phela ngixaka manje athi akusiyi asivumelane ukuthi uyaphela lo wamamhlatshwayo. Stala owa. Hayi manje bethi yena manje wena yalungisa wena athi yes ngilungise engicalile. Awumcaleli bese ngiyalungisa. Sine problem that's why bazalwane mamhlubukile ngoba bebafuna ukumfaka ezintweni zabo kanti akasebenzi. Bazalwane akazelanga ukuzosebenzela thina kodwa uzosebenza thina. Nanzo nje ngisho bazalwane it's a wrong definition ukuthi umoya oyingcwele uze ukuzosebenzela thina. Akazelanga ukuzosebenzela thina ngiyaphinda uze uzosebenza thina for the purpose of God. So anything ezodisturba imishini ayithunyelwe akayisupport. Akayiphakamisela isandla iphasa sama minute. Never.
Instead, because remember bazalwane, umoya weqiniso lo. Umeqinisweni. Masifuna ukuthi umeqinisweni, sikhuluma ngokuthi lokho aqhunyelwe umekiko. Angamana kwele emuva kwese notebook ethi ngihlulekile Nkosi abanga le ndlela ukuthi umengayo. Then ukuthi abuye azoconvince ubaba ngento angayithunyelwanga. Ngoba phela wona sofuna ukuthi asekhone wena. Never problem yebandla. Never problem abazalwane. Yes. Bazalwane today they are angry at the Holy Spirit. Manje sengimbize kangaka, sengizile kangaka, ngathi wazi la mawuqala azamzile. Manje uzile la senzima lento ngisayi understand. So ufuna ngenelele, ungenelela Sebenza kanjani? Sebenza ngiyazela. Ethenze. Lesikhathi uyiqala, asibile eqaleni. Ngesikhathi uyiqala. Wambiza na. Zama njani? So ke. And masombiza. Akafuna ukufika bese amtshela ukuthi enzeni. That is why into umuntu angayithandi umoya engcwele. Ngoba vele izolawula ngokwendlela yomuntu. Umuntu mafika lapho uzofuna umoya engcwele elawule kanjani? Ngendlela yobuntu. Mfundisi usho ukuthini? Ngisho ukuthi mntazekaya mfune buze intando yakhe bese uyakholwa kuye. In fact ngifuna ukuhamba ngivale ngendaba ethi unanazi izinto ezimbili eziconfusing eziconfusing ukuthi what is to pray in the spirit and to pray by the Spirit. How to pray in the Spirit and how to pray by the Holy Spirit. Because also uma ngabe leyo singayibambi kunezinto esizosimisa sibe still frustrated and miss the mark. Mangithi we miss the mark ngisho bese siyaphambuka. We go siphambana naloko esibizelwe. Angazi izwakala bazalwane. Uma sikhuluma about praying in the spirit. Praying in the spirit, not praying by the spirit. Praying in the spirit. Sikhuluma ngokuthi all right. Ngifuna ngulele incwadi. Ade basekonto bokuqala chapter 14. Korinte bokuqala chapter number 14. My God. Then I must remember sekonto bokuqala chapter number 14 bese ngifundele khona verse number noma ngamabox ngaqala ku1 but ngifuna 2. Yes. Verse number 1. Yes. Phokophelani uthando. Yes. Futhi nilangazelele iziphiwo zomoya. Futhi nilangazelele iziphiwo zani zomoya. Yes, kube. Ikakhulu ukuba ni prophet. Yes. Verse number 2. Verse number 2. This is verse number 2 now. Yes. Khuluma ke manje. Yes, read for us verse number 2. Okhuluma ngezilimi. Yes. Akakhulumi kubantu. Yes. Kodwa ukhuluma uNkulunkulu. Oh yes, verse number 2. Yes, ufuna yena umthethelele. Yes. Ngokuba akekho ozwayo. Yes. Kepha ekumoya ukhuluma izimfihlakalo. Ekumoya ukhuluma yini? Izimfihlakalo. Praying in the spirit. Praying in the spirit is to pray by the spirit. It's not to pray by the spirit, so to say bazalwane. To pray in the spirit ukuthandaza umoya ethandaza ngawe. Ngiphindelele. Ukuthandaza umoya ethandaza ngawe. Kuthiwa ke okay, read again verse number 2. Okhuluma ngezilimi. Yes. Akakhulumi kubantu. Yes.
kodwa ukhuluma uNkulunkulu. Yes. Ngokuba akekho ozwayo. Yes. Kepha ekumoya ukhuluma izimfishane. Kepha ekumoya, kepha in the spirit. In the spirit. Lo muntu lona ukumoya yena ukumoya ekhuluma yena noNkulunkulu in a language engenzi imqondo kuye, engenzi imqondo nokumlalele, is now in the spirit. Bazalwane, is in the what? Spirit. Praying in the spirit. Verse number 4. Yes. Kanti lowo okhuluma ngezilimi Yes. uzakha yena. Number 2, umuntu okhuluma ngezilimi uzakha yena. Ngiyangazwezakala. Amen. Umuntu okhuluma ngezilimi ukhuluma yena nakuNkulunkulu ekumoya. Bese kuthiwa number 2, loyo muntu uzakha yena. Uzakha yena. Edifying himself. Kube. Kodwa oprofethayo Yes. wakha ibandla. O prophetayo wakha ibandla. Verse 14, the same chapter, verse 14. Verse 14. Yes. Ngokuba uma nikhuleka ngezilimi Yes. ukhuleka umoya wami. Yes. Kodwa ingqondo yami ayenzi lutho. Nayi problem yabazalwane ke le. Abazalwane abaningi, they are not praying in the spirit because that's the problem. Because when they pray in the spirit, they feel like they are bayazenzisa. Why bafika bayazenzisa? Ngoba ayenzi umqondo into abayikhulumayo. Mawuza ngithi raba kaso, don't think uhlatshwa kulento ayizwayo. Ayenzi sense engqondweni. Because it's now the spirit praying in spirit. Umoya kaNkulunkulu uthandaza nomoya wami. Amen. Bazalwane, wonke uzelwe uNkulunkulu, this language uyayamukeliswa. But the problem ukuthi ilanguage le eyenza amakholo amaningi namhlanje sinawe ensindisweni abezimumu. Hayi ngoba bengayiphiwanga ilanguage, but ngoba bengazithembi, benganasho ukuthi lento ikhona kimi. Ngathi ngikhuluma njengobani. Kanti ngifuna ukukhuluma njengobani. Why uyakhuluma isiXhosa njengamaXhosa kimi? Why mazothi abaraka uzongathi United Nations hlatshwa nami sengayisho. Okay, why not ndiyaxoka noma makuthi uyaxoka? Awukle uxoka why nami ngisho njengoba ngithi uxoka. It's a language. Manje abazalwane bafuna nje into yabe ngathi thetha. Ayinanga kathobele into ukuthi ngisho bazalwane. You will not pray in the spirit. And ngicela ukutshela, that is why umuntu ongathandazi ngomoya, umuntu ongathandazi in the spirit, esikhathini esiningi loyo mzalwane uhamba shesha phela amandla khona. Reason being, mawuthandaza ngelimi, you are empowering yourself in the spirit. You get the stamina to go forward. That's why mawuthandaza ngelimi ukukhuluma into ongayizwa but umoya oyizwayo. So kuthiwa ke ukhuluma ngezilimi ukhuluma yena noNkulunkulu and nge-language angayiqondi yena ngengqondo. So ithole lengisho. Aminezo sekolweni, but even today awuzazi ukuthi uyakhuluma ngelimi. The problem is this, you are shocked and akusinte ngiphiwe. Everyone, ma umuntu uphiwe ukukhuluma kufanele ukhulume, ma ungakhulumi you're not normal. Kufanele attend the class of what? Speech. Ngamba attend class of speech. Bese kuthiwa ke because umntwana ngenza into emenza ngakhuluma ekhaya ukhuluma lephilini. Bese kuthiwa ekhaya sikhuluma isiZulu neEnglish. Bese bathi into emconfuse choose one. Kungenza ukuthi umntwana uyafuna ukukhuluma mara uconfuse ukuthi yini ekhulunywa la ekhaya. Bese kuthiwa ke yenza isiqiso no native ke nime ngangibukela bo generation aba mixed language.
focusani in one so that umntwana azafuna ukwenza njani ukukhuluma. So similar with us bazalwane, it is good and it is good ukuthi when you are praying zifundisa kumcela umoya akusiza ube bold to pray in the spirit. To pray in the what? In the spirit. Verse 14 qhubeka mama. Verse 14. Yeah. Ukuba uma ngikhuleka ngezilimi, Yes. kukhuleka umoya wami. Yes. Kodwa ingqondo yami ayenzi lutho. Ingqondo yami yenzi lutho. Yes, qhubeka. Pho kumele ngenze njani? Ngizokwenza kanjani? Because mangithandaza ngelimi kuphela kunento eyenzakalayo angizizwa sometimes. So ngizokwenza njani? He is now giving us an answer. Qhubeka. Ngizakukhuleka ngomoya. Yes. Ngikhuleke futhi nangengqondo. Ngizokhuleka ngomoya, ngikhuleke nangani? Nangengqondo. Yes. Ngizakuhuba ngomoya. Yes. Ngihube futhi nangengqondo. Ngihube futhi nangani? Nangengqondo. Yes, continue. Uma ngingenzi kanjani Yes. lowo ongazi lutho uyosho kanjani ukuthi Amen. Yes. Because uma sofuna umzalwane next to you athi amen, fanele manje ubuye kwi language ayizwayo nawe oyizwayo. Right? Angisizana bazalwane. Yes, but sizokhuluma ilanga with this but ke ngizama because I'm trying now to reveal something ukuthi kunento abazalwane who are ignorant of it. And who is uzucabanga ukuthi wenza ku right kanti you are doing something that's not right. Because verse 14 ku chapter 14 verse 39 uthi ningakuvimbeli khuluma ngezilimi. Why should I ningakuvimbeli? Because it's in your power ukuthi uvume ungavumi. We are called to ungavumi. Kuthiwa ungakuvimbeli because i-tendency yebandla ebelinayo eKorinte yisimo namanje ibandla elinaso ukuthi nalithandaza when it comes to umoya ongcwele futhi balinda kuma tongues bavala umoya ongcwele. Njalo nakathandaza uyakwazi ukuthandaza by the spirit, but when the spirit now leads him in ajika Thailand safike ke. Never tell you bazalwane. Because when we are praying kunala sithandaza by the spirit. When we pray by the spirit, masithandaza by the spirit, umoya bese utshintshe gear. At sesanyuka manje we are going in now. Asathandaza singaphandle, sesithandaza singaphakathi in the spirit. But we start by the spirit. Masithandaza by the spirit, sithandaza kanjani? Sithandaza kanje. Ngicela ukufundela verse bese siyathandaza abazalwane masinya sihamba. I know where ngiyasikhathi manje. Ngicela ukufundela incwadi Book of Ephesians chapter 6. Book of Ephesians chapter 6 verse number 18. Ngifuna ukutshengisa ama-era esiwenzayo while we are having the spirit in us. Verse 18. Yes. Ngokukhuleka Yes. konke Yes. nokunxusa. Yes. Nikhuleka ngezikhathi zonke nikumoya. Nikhuleka ngezikhathi zonke nikuphi nikumoya. This one is not praying in, it's praying by the spirit. Masithi praying by the spirit, sikhuluma ngokuthi uthandaza. The inspiration is from the Holy Spirit. Mawuthandaza la gogo uthandaza ngomoya. Angazi kuzokala bazalwane. Manje uthandaza ngomoya ngikhuluma ngokuthi uthandaza usizwa umoya oyingcwele. Praying by the spirit, by the spirit. Uthandaza ngelanguage, uthandaza ngesisuthu ngesizulu, but uthandaza usizwa umoya oyingcwele. Mawuthandaza usizwa umoya oyingcwele kwenzeka na into nayike bazalwane. Yilapho nesingena khona egumbini lakho in your private space. Masongena in your private space namhlanje unalento ofuna ukuyithandazela. Yila masongena bese uthi moya oyingcwele. Nasi sime uzosithandazela ngiyasazi. But angazi ngithandaze kanjani. Bese umoya oyingcwele the moment uqeda ukusho njalo bese uyathandaza, ngiyathandaza ke Nkosi emsebenzini ngiyalimala. Bese from that time ngoba somtshela ukuthi ke moya oyingcwele ngizothandaza ngesimo sasemsebenzini. Angazi ngizoyibeka kanjani.
kodwa moya ngcwele emsebenzini ngiyalimala. Ngicela ungisize. Ngisathandaza bese uyangena. The moment ungena, umoya ngcwele bese afike take over. So yamangala kuyaflowa, so yamangala kuyahamba, so yamangala hayibo. Yes, isikhathi ngithandaza. Kufikile ukuthi hayi man. Yes, isikhathi lomlungeza somthethisa bekasuka kuSibani. Kusho ukuthi uSibani umtshele something wrong ngami. You were not aware, but the time uthandaza ngoba umtshele ukuthi angazi mina ngibone nayi problem ngibona umlungisekazi umtshele istress but angiyazi eminya inglimazile moya ngone angazi angifuni ukukhuluma into ezophambana nawe. Ngicela ungisize ngathandaza ngokholwa imizwa yami limele. Ngicela ungathandazi ngiholwa inhliziyo ebuhlungu ngoba ngiyakhuluma into ongeke uyithanda. Ngisize moya ngcwele kodwa iproblem inayo. Yila khona ke sekuthiwa ke asikwazi ekumele sithandazele kodwa yena uyasingenela. Ngazizwakala bazalwane. Now this is the thing there. More thandaza by the spirit. More thandaza by the spirit uthola direction. More thandaza in the spirit uthola amandla to the direction. That is why more thandaza by the spirit kakhulu ungathandaza in the spirit uhamba usheshe uphelelwe amandla. Reason being hayi ngoba ungayazi direction, you are sure this is the thing, but the problem uyamana uthi uyiqala uyaphelela, uthi uyiqala uyaphelela. No, you have the direction but you have the stamina for the journey. The journey now idinga wena your spirit to be edified. Umoya wakho uvuseleleke kanjani? The time you are praying in the spirit. That's why when you pray by the spirit, umoya ngcwele uyakuthatha akuhambise kule level bese masaqedile at let's go now in the spirit. Now when you go in the spirit, ila khona sofika ushabo rakapasa katha. Because now the Holy Spirit is now telling and dealing with you and God. Moya ngcwele uyayiletha le ndaba ngizwile makasayikhuluma. Manje khuluma umoya ngcwele ekukhulumela noBaba eza nawe. Because now the Spirit is talking to the Father. Matter the Spirit is talking to the Father, but who's praying is you. In the more manje moya ngcwele sikaye presenting that. That's why manje say so khuluma ngelimi ongazi understand. Because moya ngcwele sikaye ngizwile uyikhazile kimi as a helper uyishilo ngamlalela amavesi ngamchazela direction bese manje sekuba nokuphelelwa but there is a spirit to pray on bese sokuthi ramba kasata. The moment wenza njalo uthi mangole mina manje I'm going further with your case. Ngimikise high court to the Father. Yila sekuthiwa khona ke manje uzikhulumela yena noNkulunkulu wakhe. Nayithola le. So ke njengabantu kaNkulunkulu we need to grow in both. But we grow in both how? By recognizing the Holy Spirit who is a dwelling spirit in us. Nguyena ozosisiza in this journey esibizelwe kuyo. Alibonga ngama lenkosi uJesu. Sisama ngenyawo sisazothandaza. Into mangcwele enhlizweni yami ukuthi before praying for any other thing, just akumcela umoya engcwele agqwalise umoya. Akumcela umoya engcwele akufundise. Akumcela umoya engcwele akashara. Because why umoya engcwele beka-emphasize ukuthi angidlule kule? Because njengoba sikhuluma ngayo sobazalwane, there is this extraordinary move azoyenza but ezodinga wena ube so conscious ngayo. Because we also bekunikeza this new language. It is in awuthi uzokunikeza izoba edified, izovuseleleka because you are now aware ukuthi I have to pray in the spirit, not just to end by the spirit. But funa ngidluleke kuyini by ngidluleke in the spirit ngisuka from go by the spirit because by uyasebenza because naye uyakubamba asebenza ngawe akuleader. But after sekakulidile you need the power. The power you get from in the spirit.
uyithola kumoya, and the same power mase igcwele yiyo ke bese uNkulunkulu asebenza ngayo kuwe. Isibusela on that verse elithi ke unamandla okwenza okungaphezulu kwaloko sikwenze njani esicelile ngokwamandla maphi asebenza kithi. Kunalamandla asebenza kithi eswathola nini? Eswathola the time we are praying in the spirit. Lawo mandla yiwo lawo uGod awasebenzisayo to do things esisicela kuGod. And then usebenzisa amandla akithi because ngeke umoya engcwele akunikeze into ezoba ngaphezulu amandla. Amandla akho maphi? Lawa umoya engcwele awa install kuwe. Yeah. Noma ngayibuka into uyithande but mangabe izoba bigger than you in the spirit ngeke uNkulunkulu akunikeze. And how do God knows that this thing is bigger than you? By the spirit. Sakhe samtshela ukuthi this thing is beyond. He's still young. Angeke lo ukuthandazela lento le. Simele ngenyawo zemali. Thank you, Holy Spirit.